Yilapho ke engabe sengisalinde amaphoyisa njalo ukuthi awafiki. Awafiki, ya. Nangempela ke hayi, wangiyeka ke lo Sandile, kodwa ngase ngishu ngifu ngividorize uyena lwesifazane egcekeni, engividorize left and right nje. Mina ke ngase ngikhuluma egcekeni njengomuntu ophahla idlozi ukuthi nina mndeni wala ekhaya, ukuthi ungaze kuzongena indoda, ingena kanjani indoda? Ngoba phela lo mfazi akuyena umfazi wasehhotela, ngashada naye ngesintu, wangena ngenkomo, wacaca la ekhaya. Yena futhi mama lo lwesifazane utshela inkantolo ukuthi yena ushade umshado wesilu, ushade umshado wesintu. Esintwini ayikho i-divorce, so kwase ngiyibuza ukuthi methi i-divorce ayikho, kwenzakalani lapho? Le nto yenzeka ukuqala ngokwazi kwakho noma kusekuyumkhuba ojwayele? Ngokubuka kune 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 kulapha ekhaya kwami, kumgwaqo, kusemgwaqweni. Ngafonelwa omunye nje ngibuza ukuthi kanti le moto ehlezi ime lapha ekhaya kwenzakalani ngayo. Abanye ke bayasho ukuthi kule ndoda, lo mfo uyafika, afika alale lapha ekhaya. Ngempela ke nami ngingeke ngikubuka lokho ukuthi ngempela ukuthi into ayenza, ngoba ngamfice eyimela umuntu umuzi mase ujwayele sengowakhe, uyayimela nje egcekeni ayiphuzele, ngoba babeyiphuzela utshwala, beyimele nje egcekeni benga, kodwa yena wayephethe ukhiye. Isizathu sokuthi ngize mina ngivale esangweni, ngabona ukuthi vele uzongena emotweni, aphume ngemoto yomfazi walapha ekhaya, baqhubeke nohambo. Ezweni sakhile, sihleli nomfaniseni Jabulani wakaNdlovu, owaziwa ke ngomgabhi. Sikhuluma ngalolu daba, kodwa ke siyafisa ukuthi ube ingxenye nawe mlaleli usekhaya. Ngabe mhlawumbe usukwazithola usesimeni lapho ke kufanele ngempela ke uhlale nomuntu ngaphansi kophahlo olulodwa, kodwa nibe ngempela ningasathandani? Yini eyaholela kulesi simo na? Beniphila kanjani kudala? 0716136667, thumela ke leyo voice note njengamanje, njengalokho ebuza umrozo ukuthi ngabe ngempela uke wayithola usesimeni la kufanele khona nihlale nomuntu ngaphansi kophahlo olulodwa, kodwa ngempela ngempela ngingasathandwani, sekwazi ukuletha umuntu wakhe ame khona, nivimbane eminyango egeyithini, akusaphumeki, njalo njalo, kube khona ukukhishelwana kweyibhamu? Mhlawumbe asiyeni le sesivala, ngoba ngiyafuna siyokhuluma nenkosi. Ngiyezwa kuthiwa ufunwa amaphoyisa, akufunelani? Amaphoyisa ngebe sengithole incwadi izolo ye-warrant of arrest ukuthi ngiyaboshwa, ngiboshelwa ukuthi ngangivaleleni esangweni, ngoba umphathi omkhulu ubaba uThangwe wabe sefonela umphathi weyimantshi eMpangeni, ubaba uHlatshwayo, ukuthi ngolwesithathu lolu lwakusasa kufanele siyohlangana nomphathi weyimantshi ezowucubungula noma ezobuka udaba lwethu ukuthi lwaphatheka kanjani. Anginaso isiqiniseko ukuthi beku kanjani, ingakho kudala ukuthi ngalivula icala mina, ngoba ngihloniphe umphathi omkhulu, umphathi siteshi, umphathi wecluster kusukela eMtuba kuze kuyofika eManguzi. Ngahlonipha umphathi weyimantshi ukuthi angikwazi ukuvula icala, ngisazokhuluma nomuntu omkhulu, ngoba ngisazokuzwa ukuthi thina njengabantu abonile, isiyalo sakhe asinikeza sona sibhekephi. Khona manje sengithola ukuthi sengiyaboshwa, kanti ngiboshwa nje vele kunamanqina enyathi ebelokhu eqhubeka njalo. Umama kamakoti, umama kamakoti yena osiqhatha kakhulu umndeni wakwaNtuli. Abantu abasiqhatha kule nkinga, umndeni wakwaNtuli awufuni ukuhlangana nomndeni wakaMgabhi. Umama lona useze wangiphendula wathi mina ngidayise ingane yakhe. Umfana lo ugwaze iy'ngane zakamakhelwane, megwaze iy'ngane zakamakhelwane umfana wangaboshwa, waboshwa ukuthi akaboshwanga, ngizosho njalo ngoba akekho enkantolo, akaboshiwe kuzoba namanje. Lokhu okwenza khona laphaya umama, umfana lona ngitheme ngimfica ngesonto elele nentombazane endlini. Ngambuza, "Mfana, emzini kababa wena ulala nentombazane? Ngisho abafowenu, ngisho ingane engiyizalayo kaze elale nentombazane." Futhi uma sengisho lokho, wathi umfana, Wena baba wahamba wakhuluma nomndeni wakamsane, wathi emndeni wakamsane mina ngiboshwe ngoba ngarepha ingane yakwamsane." Ngithi mina kwakumsebenzi wamaphoyisa lo, wangewona umsebenzi wami. Wena ugwaza abantu, uthunywe yimi. Uthi ugogo wakhe mina ngahamba ngawufuna igebengu, yingakho lo mfana egwazile, uyilayile igebengu wayigwaza. Asivaleni baba, ibelilodwa. Ufakile ubukhosi, uzokhuluma nenkosi ngekudala. Kuyabonakala kuhamba kahle ukungenelela kwabo, nanokuthi mase siphetha, isiphi into ofisa ukuyibona yenzeka njengesiphetho la? Mina engifisa ukukubuka, engifisa ukuthi kwenzeke, ngoba sengiyesaba kwamanje njobe sekungena amadoda lapha ekhaya, ngiyesaba and baningi abantu asebengisabisile khona, abangitshela ukuthi ngizophuma ngecasket, bangifonela bathi ngizophuma ngecasket. Kunjalo nje, kunjalo kwayona le ndoda, ngoba ngiyalizwa iphimbo ukuthi kwangomunye wabo lona wangitshela ukuthi ngizophuma ngecasket, okusho ukuthi impilo yami nje South Africa sengifana nomuntu ngiphucwe yonke into, nomuzi ngiphuciwe. And yena uhamba obhalisa ingane esikoleni ngegama lami, wafike wasayina esikoleni ukuthi yena umarriage nami, likhona iphepha elisho lokho. Ngo-September ngomhla ka-9 wahamba wabhalisa ingane esikoleni ngegama lami, konke lokho. Umama, umama. Angizwa. Uyasebenza yena usisi? Uyasebenza, uthisha kwesinye sezikole phesheya kweMfolozi, uMpumelelo Ndlovu. Kodwa uNtuli. esafunda wayesizwa, wawusiza nawe? Mina iy'ngane lezi nje beyifundiswa, zifundiswe yimina kusukela ngo-2017 kwaze kwaba u-2018, kwaba u-2020 sashada naye. Iy'ngane zakhe yikhera kumina, zikhokhelwa yimina istaff. Kwayona leyo mfana esingijikele ebifuna ukungihlaba ngomese, yeyinye yengane ibikhokhelwa yimina, ifunda kwesinye isikole ekuthiwa iselabasha. Ngakho kabe yaba necala futhi yalenza ukulala nenye ingane yakomunye umuzi, kwathathwa mina ngahamba ngakulowo muzi wakachonco. Ungezakho lezi ngane ba